Cha, esadini lami i-right ngoba mina ngiyayithanda. Angithi ubaba ukhona ukubona isikhathi esiningi uma ngabe efuna siye enkundla sekamereni inokuthi nje nginqabe. Angithi uze ucabanga mhlawumbe ngikhona into engizenza ezi-wrong nomunye umuntu wesilisa. Yebo baba, wangifica ngivule ngiyona ukuthi phela ngangijabulisa abazali ngize ngifuna ukushada nawe. Yes man. Uyazi inkinga lengitshela manje ngamanje uyazi ngiyathuka ukuthi wena nalongana akho into enihlanganisayo ekubeni nami nayo khona into esiyenzayo futhi. Angizwanga nina futhi naye nenzani futhi? Uyazi njengoba ehlezi efika lapha ekhaya nkosikazi. Shuthi kahle kahle lo muntu usezisilima. Okay, shuthi baba ayikho inkinga sizomthatha sobabili-ke. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo ku-Black Life TV. Namhlanje vashelo udadewethu othi-kena unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Yebo, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyabingelela bonke ababukele emakhaya, ngisuke e-Richards Bay. Usuke e-Richards Bay? Yeah. E-Richards Bay usebenzela khona noma ungala eThekwini? Cha, ngisuka khona nje ngisebenzela ngakhona. Usebenzela ngakhona uhlala khona futhi? Yeah. Uzodalula imfihlo la? Yes. Iyakusinda Kakhulu. Hayi iqala phi imfihlo? Kahle mina kahle ngishadile. Ngino-5 years ngishadile manje. Nginemfihlo ngifuna ukuyitshela umyeni wami ngoba ngiyabona ukuthi soney'nsolo ey'khona. Mhlawumbe ucabanga ukuthi ngiyajola kanti angijoli nabantu besilisa abanye. Imake asiyi-correct le uthi uney'nsolo ucabanga ukuthi uyajola kanti awujoli nabantu besilisa abanye. So uyajola kodwa hhayi ukuthi umuntu wesilisa. Yebo. Okay, so uyaqala kanjani-ke le nto yakho yomjolo-ke nomuntu wesifazane? Kahle ngathi into nje engazalana nayo ukuthi ngangisabe ekhaya abazali ngoba kahle ukushada ngize ngishade ngangenzela abazali bami ngoba ekhaya ba-straight bakhonze eNazaretha. Okay. Yeah. So manje-ke lo mjolo wakho ngoba usufuna uzowudalula la waqala nini? Isithi isikhathi nawo suno-4 years. Ushade eminyaka manje? Unyaka nawo wesi-5 lo nyaka. Unyaka wesi-5. Yeah. So umuntu wakho una-4 years unyaka wesi-5. Ubaba wasekhaya unjani? Umuntu nje okhulumayo kodwa hayi kakhulu. So manje umshadweni ngicela ungichazele nje umshado wakho ukuthi umshado onjani ngoba ngingawazi angiwazi angithi mina. So awungiphi isithombe-ke somshado wakho? Hayi umshado wami umshado o-right nje ubaba esekhaya ungiphethe kahle. Umuntu futhi ophansi futhi siyayikhonzela nje esontweni. So nje ungiphethe kahle ukuthi inkinga kubuhlungu ukuphila impilo yamanga. So sengifisa ukumtshela ukuthi hayi uthi ngiyamdivorce. Ngifisa ukuthi kube nami ngibe nomuntu wami engizojabula kuye ngoba yena mangenayo angikwazi ukuba happy. So for the past 5 years inkonzo yasekamereni injani? Awubuke ubhekele awufuni nokungibheka. For the past 5 years inkonzo yasekamereni injani? Cha, yabo ngisengenza yena ingake sesithi ngiyajola ngoba isikhathi nginokuthi nje ngize ngikhathele ngibe nezaba nje eziningi naye icinisele ukuthi ngibona ukuthi uyangisola ngoba ngikwenza futhi enyangeni mhlawumbe kube kabili kuyathatha angithandi isikhathi esiningi. So manje-ke lo sisi lo othi usuhlale naye for 4 years ubaba wasekhaya uyamazi? Yebo uyamazi kodwa ucanga ukuthi umngani wami ngoba ngami-introduce njengokuthi umuntu owufriend wami. So ukhona emndenini makunama-functions nje nama-events ukhona? Ngisho ngabe mhlawumbe kwi-holiday kwi-weekend uyafika nje asivakashe kube like umuntu owumngani. And then mase nilala kanjani i-sleeping arrangement mawukuthi uvakashile uyasleeper over? Mina ngithi hayi baba sekhaya ngicela ukuthi uba nomngani wami ngoba umuntu ongivashe ngifuna sixoxe nje kabanzi bese ngilale naye ekameni. Akaze asisole nakanye nje ukuthi khona into eyenzakalayo la? Hayi lutho akasole isingwana unayo asiqoki ngelendlela ukuthi mhlawumbe ezebona isamehla abantu siqhwa nje kahle nje sobabili. Okay, so usisi yena kufila kanjani ngale arrangement? Hayi ku-right ngoba ungamchazela sonke isimo ngiqoqa ukumazi. So akanankinga? Yebo. Ubaba wasekhaya ngiyakuzwa uthi-kena awufuni ukumdivorce. Kahle kahle ufuna ukulanda isithembu somuntu wesifazane. Silandwa wena-ke this time. Yes, ngoba ngifuna ukumdivorce ngoba akasinde ingane eziwu-2. So iy'ngane zophatheka kabi ukuthi ngimdivorce ubaba wazi ngale kwisizathu. But-ke iy'ngane zona zofila kanjani ukuthi iy'ngane usuthanda nomunye umuntu wesifazane? Azazi phela naye ngomtshela ayitsheli nje umngane wami awazi kanti yena ngifuna azi kodwa zona iy'ngane angifuni zazi. Ubaba khona isikhundla nasesontweni?
Yebo, khona isikhundla sinaso babili. Noba u2 esontweni? Yes. So wena ke isikhundla sakhe esontweni uzokwenzakalani ngaso? Cha phela sizokufihla lo ngeke silitshele ibandla ngoba kusohlazeka nathi. So ibandla ngeke nilitshele. Yeah. Okay, let's say ubaba wasekhaya uyavuma uthi hayi nkosikazi it's fine imlethe usisi lo. Then ithini arrangement uzoza azohlala nani kuzokwenzakalani noma uzoqhubeka kuvashela njengoba kade kuvashelwana? Cha ngifuna ahlale nathi ngifuna imini engizokwazi ukuthi ngimvakashele noma yena phinda sivakashela ekhaya ngesinye isikhathi. Oh so angazi ke noma ubulibe bebafana kuyalotsholwana yini uzohamba uyomlobola noma like ngifuna ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani la. Cha ngikahle ngifuna ukuconfirm umyeni wami ukuthi mangabe inkundla sekamereni ngiba nenkinga ngabe nenzo mhlambe khona into engizenzayo kodwa umlobo ke ngikwazi ngoba phela esontweni sokuba bunzima kusobuka ngenye indlela esontweni naye ngiyenzela isystem sakhe esontweni. Oh okay I know ngikuzwa kahle umyeni usoready usimthini? Yebo I think ile izomehla ngaphezulu ukuthi umuntu nawamaziyo futhi and then uzomtshela udaba olungakabhadla. Ngizomtshela nje ayikusengihlala usisi uyazi ukuthi la namhlanje? Yes uyawazi ngimtshela ngoba phela naye sekade efuna ukuthi ngazi ngoba mayevashini ube nokusaba mhlawumbe sobanjwa. Manje ke angitshele something ababukele emakhaya bakuboni kodwa mina ngiyakubona. Awufuni nokungibuka ngokubeka lolu daba. Uzombuka kanjani baba sekhaya usubeka lolu daba? Hayi Ujulukile awufuni nokungibuka ubhekele. ngicela ngoba uzobesazi kodwa. Uzobesazi. Ay okay ayibabukele emakhaya asimthinta ubaba sizwe ukuthi yena uthini ngalolu daba. Usuready ukukhuluma nomyeni wakho? Ususindele ukuthi ifone. Ngabe should nayo umbuki. Hayi. Yashakhala. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la Black Life TV singakwazi ukukhuluma? Anginankinga ngakhuluma. Siyabonga. La e-studio ngihleli nonkosikazi wakho uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Awukulungile. Okay ngiyabonga. Sawubona baba sekhaya. Ya nkosikazi. Yebo ninjani baba? Siyaphila njani? Baba ngoba ngize la Black Life TV khona imfihlo engifuna ukuyikhuluma nawe. Imfihlo. Yebo. Usakulungile khuluma. Bengithi baba ungathi uyambona umngane wami lo vamfika apha ekhaya engivakashele. Ngiyambona. Ngifuna ukutshela ukuthi kahle kahle mina baba ngijula naye. Kahle kahle mina ngijula nabantu besifazane kahle kahle. So ngoba ungibona ngihlezi ngivakashe kahle kahle umuntu wami. Mama Shandi, yini ungitshela yona ngempela? Ngiyakutshela kunjalo nje. Usho ukuthi njengoba ihleze efika lapha kwami, nobabili khona into enenzayo. Yebo kunjalo baba. Awu madoda. Ayikazi inkinga ke le ngitshela yona njengamanje. Ngiyaxolisa baba kodwa inkiyabe ngifuna ukuthi uwazi ukuthi nami ngisisikhathi ngikwazi ukuthi ngimvakashele noma futhi efike ekhaya ungabi nenkinga kodwa izingane angicela ukuthi singazazisi le ndaba ngoba sesontweni sizohlazeka. Uyazi ngempela inkinga leyo yenzayo ngempela. Ngizombhekela wami mina umfundisi ngempela. Cha baba ngicela umfundisi ungamazisi ngoba mina mangishintshanga kodwa yena ngifuna ukwazi ukho. Le ndaba izowaziwa le ndaba le. Ubani Izowaziwa nje le ndaba. ubani uzoyihambisa usho ukuthi wena baba uzoyihambisa? Unkosikazi. Yebo baba. Uyibona i-right wona lento. Cha esadini lami right ngoba mina ngiyayithanda angithi baba khona ukubona isikhathi esiningi mangabe efuna siye enkundla sekamereni inokuthi nje nginqabe angithi uzucaba mhlambe ngikhonto engizenza ezwrong nomunye umuntu wesilisa. Shithado uyenza lento yakho leyo. Yebo baba wangifica ngivule ngiyona ukuthi phela ngangijabulisa abazali ngize ngifuna ukushada nawe. Yes man. Uyazi inkinga le ngitshela manje ngamanje uyazi ngiyathuka ukuthi wena nalongana akho into enihlanganisayo ekubeni nami naye ukhona into esiyenzayo futhi. Angizwanga nina futhi naye nenzani futhi?
lapha ekhaya nkosikazi. Shuthi kahle kahle lo muntu usezisilima. Okay, shuthi baba ayikho inkinga sizomthatha sobabili ke. Shuthi nami ngizomsebenzisa nawe uzomsebenzisa ngokwakho. Asimthathe kube isithembiso sethu ke wena phela ngiyamthanda. Futhi kahle kahle usumuntu wethu. Yes, ayikho into soyenza phela. Ngithi nawe uthi niyathandana nami ngiyathandana naye. Shuthi ingakho shuthi evuma ukuthi ngize ku Black Life TV ngoba vele beyazi nawe content eyenzayo nobabili. Ngibona nje uzuyena nawo Black Life TV ngokuza la. Sikhuluma mina nawe le ndaba lapho manje sikwazi izolonke ke manje ukuthi content yenza lapha emzini kababa. Ayi ngiyaxolisa baba nami bengifuna ukudalela imfihlo bengazi ukuthi kanti nami ngizothola enye imfihlo ekuwena futhi. Abona nkosikazi ube ngempela uvele uyeza la sayikhuluma le ndaba le. Angaba yazi umuntu obi yami nawe sibabili. Mangifike ekhaya baba ngizofike ngisikhulume. Osheshe ngempela. Bangiza sikhulume le ndaba le. Usuke lapho. Okay baba ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi mangifike ekhaya singaxabani. Hayi angazi sobona. Okay baba. Ngicela ungikhulumise naye. Sawona? Yebo sobona. Ngizwa uthi ke na kanti nawe futhi uthandana naye lo sesikhulunywa ngaye. Uyabona yona indaba ende le uyazi shuthi lo muntu lo udlala sobabili kahle kahle. Ngoba nami uma efike lapha wami efike naye ngiyithola ithutshana lelo ukuthi ke sithi ukuthi naye kancane engazi unkosikazi kanti futhi naye futhi ufika hambe ayolela nonkosikazi futhi. Okay, manje ke nimisela ukuyimisa kanjani into nizomthatha noba uthuwa besithembu senu? Yabona dadewethu njengoba sekunjena ke eshuthi iyaphoqa khona ukuthi sisale vele sesiyenza isibe semthethweni lento le. Okay. Bathi-ke unkosikazi wakho ngoba ekutshela ukuthi yena ukuthanda abantu besifazane uzizwa kanjani? Ngiyezwa kuthiwa unesikhundla nasebandleni. Kona bandlayi angifuni ungasho. Lento ingiphatha kabi. Uyazi angazi ngempela ukuthi into engizoyithini le. Kodwa ke njengoba sekunjena ke akusekho ukujikela emuva. Ngikona nje ukuthi ngamukele siqhubeke nempilo. Manithi niqhubana nempilo shuthi uzoqhubana nabo boba uthula abantu besifazane. Impela njalo dadewethu. Mase kuthi laba abanye bona bathanda nebodwa. Ukona into emiseke kanjalo. Hayi, siyabonga ukuthi open minded. Siyabonga kakhulu usiphi isikhathi? Yebo anginankinga. Okay, siyabonga kakhulu. Yebo. Uzizwa kanjani uzwe ukuthi kanti naye bephinde futhi usisathana nobaba sekhaya uyayidlala le game yakhe ne? Cha kungiphatha kabi ngoba nami ngiyamnika imali. Shuthi kahle kahle udla imali lapha ekhaya lo. Shuthi ubona umnotho lapha ekhaya. Ime phela uthi ke nama ungekho uyalithola ithutshana so bubuye umshiye endlini. Yebo ngimshiyile ingane mhlawumbe uma ngisaphutha edolobheni kancane. So uye nomisele lo muzi wenu for 5 years. Shuthi uyena ke. Hey, I shame. So iway forward ngoba evumela ethi ke nakulungile nizoqhubeka phambili. Nawe ke na awunankinga uthi niqhubene belesi sithembu lesi. Hayi mina ngicabanga ukuthi ngizomiyeka lo ngizithola lo munye eceleni lo akhwena ubaba ikitengo yenza. Hawu. Yesije phela isitshene soda yonke indawo. Kadudla nje isitshene sodwa nayo ungazi. Bengazi phela mase ngiyazi ngeke ngikwazi ukubiza amanyala. Sekwamanyala manje? So what if ubaba phinde futhi omletha amshele? Hayi ngomtshela ncame kesho ngoba sengike ngagileka. Okay, so manje uzotshela ukuthi akabe neqiniso angabe sayiqhubeka le ndaba. Yeah. Okay, usisi ke nakaza ukukhombisa mhlawumbe ama signs ukuthi ke nakhona okunye ukuqhubeka la nobaba. Cha la kodwa ngibonile indlela ajabule ngama ngimtshela ngicanga ukuya Black Life TV ngiyoyidabulela le ndaba. Ngambona ba happy kanti Shuthi ubona ukuthi laphuma iqiniso ekugcineni. Yeah, shuthi ubona lokho. Okay, but ke umshado wakho uthe usazoqhubeka nawo. Abazali ngeke bathole ngalolu daba. Hayi ngicabanga sibafihle ngoba vele seqenga ngiyenzela bona vele bengijabulisa bona ngizengikwazi ngizengishade. Oh, hayi. No siyabonga kakhulu ukuthi uzowakhipha iqiniso book. So uwena futhi ophinde uthole ezinye indaba phezulu endaba athi uyayiletha. Siyabonga kakhulu ke babuyile Black Life TV nizwile lesi siqephu ukuthi ke umama beyothi ke ngicela ukuthatha usisabe isithembu nobaba uthi but nami ngidla lapho nje. Uthi umama ke ngeke bakwazi ukudla isitshene sisodwa kuzomela ahambe uthola omunye uzobashiya yena. Siyabonga kakhulu ke su Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe nguLungstar. Ngiyathanda kakhulu. It's the Black Life TV.